Bangani bami nenjani? Ngonyaka odlule phela mhla ka-10 Agasti 2024 nganivezela phela indlu yesonto engathi mina ikhandwa inkosi yamaNazaretha, ikhandela amaNazaretha. Ayibe siyaphela ke bafethu le ndlu. Lwayishalwa ivala unyazi njengoba nibona bafethu ukuthi hey lihle isonto bafethu, unyazi bafethu. Bafethu phela kade yaphela ngibanga ngisani update bafethu. Bafethu into esenze lo unyazi ebuhleni bamaNazaretha. Yabona ukuthi mawungena nangaphakathi. Uyabona umuntu mawungena ngaphakathi kuthiwa emagumbini omane. Bafethu ngeke. Ushembe bafethu uyasithanda. Ngiyazi ke ukuthi akunina nonke nizothanda. Ngithi manje kumele ngikhulume kabi ngithi ezani lezindlu sisonta phakathi. Makunetha nje sobe sisonta phakathi.